kodwa ngifuna ukwesilukeni tu. Okay, action. Sisitoli. Hawu. Kwenzekela na? Uhlede nje. Ha? Ngihlele. My girl, no, it's time to work. Awubona ukuthi ngigcone njani endlini? Yeah, vele ngifuna ukuthi uthole ngigcolile so. Ngiku-strike namuhla angisebenzi. Uyastrike? Yebo, Mina ngiyastrike. ngiyangibona abantu ba-strike Angeke ngistrike nalaba abasebenza la endlini la. Mina ngisebenza la kule ndlu le. Uyabona? So then ngistrike la kule ndlu ukuze ukuthi ngistrike ngifuna ngibe inside. Ufuna be inside Yebo. not outside. Okay. No, why Mara- you outside? Okay, lalela. Ustrike for yini? Angivisisi. Ho. Uniform. Strike for uniform. Le uniform lena ifashion lena. Ifashion, kuwela ifashion. Nothing is wrong here. God. Ho. Kuwe nothing is wrong. Buka ngazo sengihlala ngimapendane. Le uniform le inzala ina 3 years ungithengele yona. So then ke angeke ngistrike before mahali. Ngicela i-uniform le one. Then ngizocala ngisebenze. Ngiyakuva, Angeke. Shem. Awusulula ngaleyo ndlela. 3 years solo ngigcoka i-uniform le one. Ngiyakuva uyastrike ngathi ukuzamela imali hamba uthenga i-uniform le new one ke. Dojabula nale mali yakhona. Hamba uthenga namaphilisi namaphilisi? 10 rand. Iphilisi ubusudokhululeke cause inyalo le stress icabuka ngayo. Usho ukuthi too much. Too much Shem. Ha? Wena. Nkosi ngiyabonga uyabona strike siyasida. Strike siyasida ngihlezi ngisho ukuthi umuntu uma afuna ukufix mina ngiye emgwaceni ngihlukile sami strike sihlukile sami strike sifuna lithebula lihlale nje umntwana athi litiya lemlungu. Hito. Strike anemali yami ephakathi. Khwa